Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Kube nomunye endlunkulu kaZulu ekakhulukazi esigodlweni emashobeni ngalesi sikhathi kumphakathi obukade kumukela kongangezwe lakhe ebuya ke kwelamangisi. Ongangezwe la ngalesikhathi ebuya kwelamangisi wethuleke inkulumo yazisaka abahlali ngokuthi kuhambe kanjani bekhona namabutho kaZulu ongamabutho keSilo. Phakathi kwezinkulumo azikhulumile kongangezwe lakhe ufeza ukuthi kuhambe kanzima njengoba kuhulumeni ungazange sidaluze kumncede ngalutho umtshela ukuthi nje iningi kakhulu imali kasebeyimoshile ke kuyena ngakho ke bazosibona ukuthi ke bahamba ngani. Lokho amdlokombane beke seveza ukuthi ke nembalo ubeke sekhalela kuNdlunkulu kaMawewe ukuthi nalo hambo kwesilithatha sizodlana phambili futhi ke siyofike ke sihlale kuphi nakuba kamathikithi bese beyizamile ke plan njengesikhulu ke nje empeleni ke njengesilo ke samaZulu bekade ke sebesamela ukuthi ke bazohamba kanjani. Lo kamdlokombane ubeke seveza ukuthi ke izimo kababhekene nazo zibenzima kakhulu njengoba ke gcine sekuphoqele ukuthi ke mabahambe besebenzisa ke izimali ke zabo ikakhulukazi kuhulumeni njengoba ke befelwa abashaya indiya futhi lokho bebekade ke beyokwenza ngezinye ke yamahambo eyashiya ke hamba ke isilo ke Sikhotheme umdlokombane uthi wayekade ke hambeke eshiya ke izinkulumo ezazikhona ke nobukhosi ke bakhona ke lapha ke phesheya kwezilwandle ekuthenini kumele kuzothuthukiswa kuZulu. Uthi ke abakushilo ukuthi ke sebeyakwazi konke njeke lapha ke bakethi ke isilo ke esikuplenayo futhi ke bayazi ukuthi ke yini okufanele ke bayenze njengoba kumdlokombane wayekade ke babeke ke emehlweni noma ke emqondweni ukuthi yini okufanele ke bayenze. Laba ke bekade bavakashela ongangezwe lakhe uthi ke nembala bazimisela ukwehla ke bezosiza ke isweke lase KZN noma ke uZulu ke wonkana hayi iningizimu Afrika kodwa akufeze kakhulu okokuthi ke njeke lapha ke uhulumeni ubeke semchayela ke izandla uhambo kwelabo lubenzima kakhulu olubheke phesheya kwezilwandle. Uhambekile nike nabezwa nabatwana bebeka nomsindazo naye wabeka ubudala bakhe uhamba kanye nami omsindazo ke ngifuna kungenixaki kakhulu ubevele hamba nomdlokombane nami ikhathe eziningi ngikhona ubaluleke kakhulu makuthiwa kuyahamba futhi kakhulu makuthiwa kulamazwe aphesheya nabesilo ukuhamba kwethu sihambe kahle kodwa uhambo sisaqala bangalula ngicela ukuba ngubalule lokho unento ebithi ezingqondweni noma emiqondweni yabanye njengalo liyahambo lwasendilani baningi ababefisa ukuthi lungenzeki kodwa nengilosi yalapha ekhaya lagcine lokwenzekile zalandela futhi izinkulumo khona eParliament ngalo lolu hambo kwathiwa inguyama usebenze imali engaphezulu kakhulu wasishayisa uvalo ukuthi ngoba sihamba ngemisebenzi isizwe ungani izinto zibe nzima kangaka ngeke kulunge nabesilo ungomane noma umntwana waseBhanganoma bekhulume lokho engizokukhuluma kumele kukhulunywe yimi lokho akubanga nzima akubanga lula bekunzima kakhulu kodwa ngenxa yokwazi ukuthi isiphi isimo isizwe esibhekene naso manje ngalesi sikhathi nokwazi futhi idingo nehambo ebeyihanjwa umdlokombane ngoba lezo indlela kumele ivuthwe wayemkhombandlela umdlokombane ukuthi la kuyophila khona isizwe
nedlukulu nesihlalo nazi indlela okumele ihambe ingeyodwa ke lezi lendlela besihamba yalezi indlela nabesilo uhulumeni uvela wagoqa izandla wathi soke sibona ingweyama nalabantu bayo ukuthi bazohamba washo ukuthi ngenxa yokukholwa nanokukholwa nanokukhonza imikhuleko ngoba ngaze ngabiza eceleni udlukulu kaMawebe ngathi hey mkankosi ngiyakwazi ukuthi uyinikele esizweni njengoba nami ngiyinikele nje kodwa nakho sihamba singenamali asebutholakele yona amathikiti kanzima kodwa ke siyodlani phambili yini okuyongena emlonyeni kuyoba yini eyongena emlonyeni kuziphile lela siyakhona ngasho kumkankosi ufakazi nangu lapha eduze kwami ngathi ulungile siyodla kanye ngosuku kodwa kusasa uNkulunkulu lelo phakelo ukuthi ayisenzela ukuthi sidle kanye ngosuku uyoliphinda kaningi ngelinye ilanga ngoba sihambela ukuhlupheka kwalesi sizwe sengikhuluma ke bondaba ke manje okungaphakathi okungakhulumeki esibhekene nakho siyindlunkulu futhi siyisizwe ngoba nakho singenamali uhulumeni ulolu hamba akukho futhi nabo bamangele kumanje ukuthi sihambe kanjani babone sebebone izithombeni sesihlezi namakhosi la kade bethi bazivimba ukuthi siwabona la kubonakala khona nabesilo ukuthi idlozi lalapha ekhaya lisebenza ngenye indlela ngelivinjwe umuntu masiyiphikelele into esiyifunayo sazi inzuzo yakhona ekugcineni kwalokho esikwenzayo ulungile singaba mamuzumuzi shayeke manje kodwa ekugcineni yonke into uNkulunkulu uyosipholisa izilonda namanxeba ethu alokho nabesilo ngibonga nonke ngoba nilapha ngibonge bonke abangasekho balapha ekhaya ngoba babe nomthelela kakhulu ube umlingo ngoba amakhosi lapha ya engithe ngihlezi nawo sizokhuluma lezo inkulumo zokuthi uZulu ungathuthuka kanjani ukuya phambili kwatholakala ukuthi zonke lezi zinto engihlale ngizikhuluma einkulumeni ukuthi akwakhiwa umuzwa wasemashobeni akube khona indlela emashobeni la abantu bakwazi ukuthi makhona ubungoma konke lokho ngifice sebetshela mina bona ngathi hawu kanti niyangilabathi sazi yonke into oyikhulumayo sila sizokubambisa sifuna ukuthi sisebenze nawe siyenze siqede yonke ngaphandle kahulumeni kuyisibusiso esikhulu lesi nabesilo sekuyisikhathi eside lesi sizwe sicekele phansi umbuzo ufika wabanzima kakhulu ukuthi ngiwuphendule ukuthi kungani isizwe sikaZulu kuyisona esihlupheka kakhulu kanti isona esicebe kakhulu kuleli yazwe sonke ngoba sila akho noyedwa umuntu ohluphekayo bathe nathi bengasenzela lokho nina besilo ngithokoza kakhulu isilwane esidala ngoba naso babhlungu ukuthi ingwenyama ababeqale nayo kwagcina kuphelela emoyeni kwaba iminyaka eminingi
bezama ukuthi befinyelele kimi. Kwaba yizo-ke lezi inkantolo, ngicela ukungena kulezi inkantolo, ngifuna unibone ukuthi zisilimaza kangakanani lezi inkantolo ngaphandle. Benza ngamabomu laba beinkantolo ngoba sebethi bafuna ukuya kunkantolo yomthetho osisekelo, ukungcolisa nje nokona nje ukuthi kunokuthi kulungise indlulamithi ngamane kungalungi lutho. Manje ayinamqondo leyo nto leyo, uthi ngihlupheka nonke ngenxa yami bodaba akuyikho. Abangicwenge nje eceleni mina bedile nami niqhubeke bondaba nisebenze. Nabendlovu ngithokoza kakhulu, nakhele ubuhlobo obuhle nobucebile. Sonke siyathanda ukuba nabangane abanemali. Umfunani umngane ongenamali? Ngithokoze kakhulu Mgilitshe, abahlobo bakho nabo bagcizelele ukuthi ngoba kade nihlele nje ukuthi sibonane nabo khona le Dubai, sibonene nabo. Kwaba kuhle kakhulu, nabo bathe bazofaka isandla. Nabesilo esisikulwela ukuthi indlunkulu imele, nesizwe siyimele, lokho kuyosiphumelelisa namhlanje nakusasa, ngoba le ndaba ukuthi kuzawuphuma izimali zibizwe ngegama lethu ekubeni zingafinyeleli kithi lezo imali, fanele kugcine leyo nto leyo ndaba. Ngalamazwi ngithokoza kakhulu ukudlula yonke nokubekezela. Sizawubambisana bondaba ngoba uma kwakhiwa akukho kulala, kumele sihlukumezeke kakhulu kunayizolo ukuze sakhele isizwe nathi. Ukuthula kuyalwelwa, kwesinye isikhathi kumele kuchitheke igazi ukuze kube khona ukuthula kwesinye isikhathi. Nabesilo asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango, babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka, ukugqoka ibheshu nembadada ngigida isiko lami, phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana, sahlephulelana inyoni noma kuyitshiyane.